Sanibonani la ku-One Show Phakama, Nibingelelo Sifundo. Isibekiwe-ke indondo ezobe idlalelwa amaciko kamaskandi kanye nabe-hip hop. Njengoba uyibona-ke le ndondo isibekiwe nje ibhale ukuthi hip hop versus maskandi. Umaskandi-ke sobe simelwe yinsizwa lapha. Uzokhumbula-ke iqembu lizobe kuwu-coach wakhona kuwu-Khuzani, kanti le hip hop kuzobe ku-Big Zulu. Zobe y'bekwe kanjena-ke lapha-ke kumaskandi. Umaneza, uNtencane, inkosi yamagcokama, uNjoko, uDuma Kahle, uNgiga, uNtshatha, uMzukulu, uMapensela, uNgelovi kanye noJivers Umniki. Lawo maciko-ke ayosimela laphana kumaskandi. Asithembe-ke ukuthi bazobuya nayo le ndondo. Bebebhekene nalaphana-ke abe-hip hop. Kwi-hip hop ngingabala uYeyeye, uSjava, uKwesta, uKid X, u-AKA, uRicky Ricky, uZakes Bantwini, uRezini, uBlake, uTouchline kanye noMlindozi. Sazi-ke mbukeli wethu yiphi ezogoba uphondo sekozwakala khona. Sacela nje ushiye umbono wakho nje ngokubuka kwakho ukuthi ngabe yiphi ezogoba uphondo enye. Cela nje ushiye umbono wakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa uku-like noku-subscribe. Ngiyabonga mbukeli.